Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke nje umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo. Ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Nanamuhla ke bafowethu angihambi ngedwa. Ngihamba nensimbi endala ngoba kubalekile bafowethu ukuthi abantu esebekhulile nasebeneminyaka baphile emhlabeni bedla amabele sibasondeze eduze ngoba ibona abantu abayizinqulobane. Ibona abantu abasiphathele ulwazi olunzulu olujulile. Uzokhumbula ukuthi isintu sakithi sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Nakona unyaka zawo bafowethu insimbi ezindala impela ngizoziphatha nje kakhulu. Isiqalo ke lesi njengoba ngifika naye umkhulu uNgcobo omkhulu ihashe elimnyama umkhulu. Ya mina ngiwashe elimnyama mfoka Ngcobo. Sibanengi ke esingcobeni ethamba ngamahashe. Yamkhumbula umfoka hashe elimhlophe kunjalo sehlentabeni ke sihamba naye mina ngigibele elimnyama yena ngigibele elimhlophe siyaqopha nje kaNgcobo siyaqopha nje manje ngihleli nomshana wami ngithi amafuza afulela amadida kagxaphela amalala phezulu entabeni amahashe amhlophe yithina esalusa kakhulu thina bafoka Ngcobo thina amalala avuka ekuseni akhafela ilanga bese khomba ilanga ngaphezulu thina lokho ingqungqulu njengoba ubona njena yonke indawo kubuzwa ingcobo kubuzwa amaqadi thina ke lapho uyonyuswa siphethe bonke nongongoma bonke sibaphethe ilizwe nje lethu kodwa ke umshana nami la uhamba nami ngoba ufuna ukuthi ngimcathulise khona lapha ngaboni khona kodwa ke sithi ke ngaye thina soyidla uZulu Natal ngoba manje wonke amandla ethu siwabeke kuyena nethemba lethu kunjalo umshana wethu lo usazohamba nje umhlaba wonke jikelele neguqula izinto hayi ngoba uzibeka phansi uyasiguqula izinto nawe ungathembi kodwa egcineni uyogcina sokuthembelela mkhulu angibonge kakhulu Ngcobo omkhulu kodwa ngiyafisa Ngcobo omkhulu ngoba mina ngikwazi kahle Ngcobo omkhulu njengoba kade sifikile kumfanekiso oqoshiwe oqala ufika nehashe elimnyama imbiza lena mkhulu eyaphasiswa kude kakhulu iphasiswa abezemfundo nosocience bathi cha ihashe elimnyama kufanele libalekelele abantu omunye umuntu uzoba nombuzo omkhulu ukuthi umkhulu mhlambe ngabe umuntu onesiphiwo yini ngoba kuba kancane uthola ukuthi umuntu uzovele nje abe nembiza nje anayo esiza abantu kungeve ukuthi unesiphiwo bengifisa umkhulu mhlawumbe ukuthi akasicacisele lapha ecacisele umbukelo ukuthi kungabe umkhulu kanti umuntu onesiphiwo yini sabantu abadala khona la ebuya balekelele khona ngale kwehashe elimnyama noma wakha lembiza nje kuphela cha isiphiwo kwathi ngihamba inkonzo ngaphiwa ihashi kwathiwa le hashi leli ke lishaya sonke isifo ngalezo sikhathi kwakusekhona ingculazi lapha engashaya khona kakhulu ngoba manje ihashi elimnyama liyalambisa liphinde futhi likline livuselela amasoja nawu nengculazi ke uqala lapho kuba uqala ungakuthanda ukudla manje kufanele ngabe uyagezeka amasoja akwazi ukuthi asondelane ukuthi abe clean ukwazi ukuthi udle
zonke izinto nje zenzeke uye toilet uchame wenze yonke into uboneke ukuthi cha lamasotsha lawa ngoba phela amasotsha afana namasotsha ezimpi ngoba kuke kuthiwa ezweni masethi kuthiwa amaphoyisa ahlulekile bese kuyolandwa amasotsha ke omuntu amela leyo nto kuba noma inini fanele umuntu ahlale njalo ezenzeka izinto zigadwa yini umzimba wakhe ugadwa amasotsha kwaphela ke lapho kwaqedwa lapho ke ngazolandwa sengilandwa izilwane zasemanzini ngo-12 ebusuku kusho ukuthi kwaze kwasa kwashaya u5 lapho engabhabhathiswa khona ngathi mangilalela kwathiwa ngo-2006 ngo-2006 wathiwa akekho omunye umuntu wayezongibhabhathisa ngaphandle kokuba ngangifanele ukuthi ngiyobhabhathisa lapha ngazonikezwa manje amandla ke mshana wami ukuba amanzi noma inini mina ngiyakwazi ukuvikela ngisho nomuntu ekuthiwa uyinyanga nasibhekana naye ngokushayana mina ngeke ngimshaye mina ngoba mase ngibona ukuthi ezakhe induku ziyahluleka ngiyakwazi mina ukuya empophomeni ngifike ngimcelele lapho ngibone bese ngimbona ukuthi ngiyamginqa mina ngamanzi akushuthi umkhulu lento yakofuze ngempela yakafuze umkhulu njalo umkhulu yebo nabazukulu bethu bakhona baphiwe ngoba nje umkhulu nami impela nginjalo umkhulu uma kuthiwa ngempela ngiyambona ukuthi hayi yena uthinta induku mina ngiyempophomeni awuzweke mshana manje mosho njalo umkhulu kusho ukuthi impela lento eyakhona kofuthi uyogadla khona empophomeni ensizweni ezinkulu kunjalo umkhulu ubuze khona ukuba lensizwa lena ngoba engathi iyangigoqisa sizokwazi kanjani ukuyinqoba uyomemeza khona emfuleni ehlamaza ingcwele ehlela phezulu kwekhanda lakho ayoqinisa ukuba le ndoda seyiqeda manje okusho ukuthi ke manje umkhulu umuntu futhi ophiwe nasemanzini ngiphiwe kakhulu umuntu onesithunywa ngoba mina ngiyakwazi manje ukuhlanganisa amanzi ngiphinde ngihlanganise ulwandle ngithi mangihlanganisa mshanami wathi umuntu kumina ulwandle ilapho kuhlala khona amadoda impophomo ilapho kuhlala khona abantu besifazane cabanga abantu besifazane angithi nawe uyazi ukuthi abantu besifazane babeke bahlale phansi nje bathatha iwashing bonke bayohlala phansi bayowasha nje emfuleni indaba zabo ziyophelela khona emanzini ingakho abantu besifazane always bahlala njalo befanele bayolandwa emanzini amadoda wathola lapho ayadoba lapha ayadoba lwandle amadoda ilapho kulandwa khona amadoda lapho lwandle izinto ohlukene uNkulunkulu fanele ajulise izinto singathatheli phezulu ngoba bakhona abantu abake bavele aqeda umuntu imali yabantu kanti imlando wezinto awufiki ngomoya umuntu odaliwe ongazange awufunde umuthi ngephepha owawufunda umuthi elethelwa izazi zamandla nezomoya uyena umuntu loyo obusisiwe ngoba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uhlale eseduze kwakhe noma esethi uyawukhanda umuthi kodwa kuke kube khona ukuthi engathi uyawuphambanisa kodwa yena ulandela umoya waNkulunkulu kuba uthi uNkulunkulu thatha leli yakhamba ulifake la ikhambe engeke uzuthole ephepheni umuntu olapha ngephepha ngaso sonke isikhathi ulandela iphepha kodwa wena ulandela umlando womoya ulandela izwi elikhulumayo ngomoya kuba lo yamuntu ufuna u1 no2 Umkhulu sesizoya ngasemaphethelweni mkhulu kukhona udaba olubalekile engifisa ukuthi silithinte la mkhulu kunabantu umkhulu emakubo othola ukuthi abasayishisi impepho mhlawumbe membeke bashisa impepho omkhulu izinto zivele zonakala ngifisa mkhulu usitshele okanye ucacisele umhlaba wonke ukuthi
kungabe mhlambe yini imbangela engenza ukuthi abantu begcine ukuthi impepho abasayishise ekhaya? Kungabe mhlambe leso simo siyakwazini ukulungiseka ukuze phela impepho baqhubeke bayishise? Mshanami sohlala phezulu kodaba ke manje. Udaba lude likhulu kodwa kufuneka ukuthi ngaso sonke isikhathi sitatazele. Ubake bathi abantu abayizinyanga abangaphiwe njengoba ngikuchazela mshanami. Athi umuntu inxazululo igazi. Inxazululo akaze kube igazi nempepho. Ngani ngoba labantu baxabana behlabile. Baxabana beyoshisa impepha. Ngakho ke kusho ukuthi lezo zinto azikazi zixabanisa. Zibe inxazululo. Ukuxazulula ukugeza umuntu ngaphandle kwegazi. Bese kusho umoya wakho kuba loya muntu ufuna ukuthi na uqeda ngumgeza bese usondeza idalwa zakubo. Ukusondeza idalwa zakubo kufanele kwenzeke njani ke lapho? Kufanele uhlanganise impepha bese uyoyilandela umuthi entabeni ozofike ugeze yonke inhlobo yomoya bese abantu bethobelana bezokwazi ukuthi balaleleke manje ukubizwa. Angithi wena sewummemezi oshaya ikhwela manje oshayela noma ubani ukuthi akezwe. Ilapho ke kukhanda khona inxazululo. Ngamafuphi Umkhulu uthi esizweni into egcina abantu manje bebethi bashisa impepho bese kusuka umsindo ingoba kusuka kukhona amakhehla athile ekwathi kwenziwe umsebenzi axabana. Mshanami ke ngizoke ngichazele la njoba ubone nje ubukhosi kubangwa kwesikhathi ekushiseni kwempepha ningaba nibe nomama abahlukene kodwa kutholakala ukuthi ukushisa kwempepha kuzovele kudunwe ingane phakathi nendawo. Kanti yini umoya wasekhaya lengane mhlawumbe ubaba othize owayeshisa impepha ohleli kulengane. Manje lapha kubangwa manje ubukhosi kubangwa nanokuthi wokuqala umuntu kanti awuphiwanga. Kanti lenta yika njalo ukuthi lo ngoba wokuqala sekuyena ekufanele kube ukuthi kuya ngokuthi uphiwe yini lo? Uphiwe yini? Ngoba phela nasekuqaleni imizi imkhulu omkhulu ke eqala babeganwa amakhosikazi kodwa kwakuba khona umuntu nje ekuthiwa uyena onikeziwe ukuhlaba inkomo amandla ukuba sithi sifuna ukuya kumfoka sibani umfoka bani noma ubaba wanikeza usibanibani amandla ukuba la ekhaya kwenzeka izinto ezithize. Okusho ukuthi Umkhulu umuntu oshisa impepho kungaba umuntu ophakathi nendawo ngaba futhi okugcina uma abantu abadala ukuthi bamembethe abantu lenda kufuneka bayibuke ngamehlo enyama kufanele bayibuke ngokuthi uma ezithinta lona izinto ngempela ziyenzeka yini. Kunjalo ke mshanami into angithi sisuke sifuna ukulungisa ikhaya kufanele sithobelane sikhethe umuntu okuyena oseduze kwabantu abalele bese sikwazi ukuthi sithi sonke siyacuma socuma vele ngoba socuma ngempilo kodwa thina masikhetha ukuthi sibe iziqhwaga uqhwaga ngeke nepolitiki ngeke silunge abantu kufanele ngempela bawehlisa umoya omkhulu ngoba uma ukuthi ushisa impepho akho mali ekuthiwa mhlawumbe uyayihola wena akho life ekuthiwa wena uyakuthola kuphela isandla nokuthobelana bese ilifa liza kumina ngokuthi ngikuthobele wena omncane ukuthoba nje kuphela bese kodwa ukudala okwami engadalelwa kona kube okwami akusho ukuthi lo shisa iphepha sezontshontsha isiphiwo sami noma amandla ami cha bo ingoba yena nje asithobelaneni. Yebo manje nake Umkhulu nayike indaba la ngoba ngiyambona umbukelo wempunga yesintu usafisa ukuthi ayizwe kahle le Mkhulu kubo kwathiwa Mkhulu ubona bangasayishisi impepho kunemizi Mkhulu kwathiwa nje impepho ningasayishisi
abanye mhlawumbe sebeshisa amakhandlela bese bakhuluma ekhandleleni impepho nje abasayishisi abanye bathi impepho umkhulu kwagangwa ngayo ke manje kugangwa ngayo kuganga abantu bomndeni mhlawumbe kwakhona into abayenza ukuthi make bayishisa bese izinto ziyabheduka kungabe mhlawumbe lo muntu onjalo umkhulu ngendlela wena oyimikisa ngayo impepho bangakwazini ukuthi uma mhlawumbe usubamikisele wabalungisela ngalendlela ukuthi mhlawumbe bese bahlanjululwe bese emva kwaloko izinto kube ukuthi nje impepho seyakwazi ukuyishisa izinto ziqhubeke kahle mshanami ukhona phezukodaba lokho kulula kakhulu nami mina ngayihlanganisa mina ngendlela yami ngoba ngiphiwe bese ngiletha la kuwena bezoyicaphuna la kuwena mina sengihlanganisile mhlambe lapho umkhulu uma kuukuthi sihlanganiswe ngalendlela oyihlanganisa ngayo lokho kusuke sekuphelele ukuthi nje akudingi ukuthi uzuyonyathela emagcibeni akubo mabeyithole nje ihlanganiswe ngalendlela beyishisa isuke izovuma nakanjani amen mshanami nami nje ngilapha kanjalo engibasizayo angiye makubo yebo mina ngiye makubo ngani ngoba emakubo mshanami masifuna ukujula ngesikhathi namhlanje kukhona ukuthi uhambela abantu kanti ngelinye ilanga sezohambela inkabi ezithi siluzwa nje ngalo yamuntu ngifuna ukuxwayisa mshanami ukuthi ukuhamba imizi yabantu ungayihambi mkhulu lalela mkhulu uyabona uma usho kanjalo mkhulu ngiyabona ukuthi akusho ngcoba bathanda ukuhamba mina mkhulu angiye emzini abantu amen mshanami ngiye mkhulu emzini abantu amakhehla wavuma ongcobo omkhulu abavuma yabona manje ngiyathuka nawe mkhulu ukuthi nawe awuyihambeli imizi yabantu angihambeli imizi yabantu ngigcina mina ngokubeka isandla bese ngimchazela umuntu noma ngimbhalela phansi ukuthi akenzeni enzini ngoba isandla sakofuze siyabusisa mkhulu yebo hayi siyabusisa bayagcina abantu bakangcobo kunjalo abazi ukuthi fanele siyoshaya ukuba sibe bakhulu emzini abantu mshanami sihlale sithobile ngasonke isikhathi mshanami number 1 lokho ungabi mkhulu emzini womuntu ngoba uzange awuhlanganisi lutho nalezo sibongo wena uhlanganisa ukuthi wena uyoxhumanisa ngokomoya kunjalo mkhulu umuntu akathathekisi into bese buza kuwena ngoba la ku WhatsApp phela siyakhuluma yebo nasocingweni sixoxa yonke into ayi mkhulu asingawageqa magolo ngoba semuke mbukelo impunga yesento uma kuukuthi kukhona okunye okuthile osafisa ukukubuza mayelana nalempepho kumkhulu uzozifonela le nombolo lezi ozibonayo umkhulu ukutholakala khona la enkabeni yeTheku ngase KGC likhona laphana ihashe lemnyama mhlambe mkhulu asigoqe nje ngamafuphi ukuthi mhlambe elakho lokuphetha mkhulu ngabaluleka uthina abantu ngalodaba lwempepho nokubaluleka ukuthi abantu abashisa impepho abake behlisa umoya ukuze izinto zikwazi ukukhanya asiphethe mkhulu mshanami ngoba nami sengikhulile lento engizoyikhuluma ezweni lonke kodwa ngifuna ukuthi nawe kwembathi ukuba akubalekile ukuchitha igazi kodwa into ebalekile ukuhlambulula kunjalo ngoba lezi yadalwe ezahamba lapha nxabene zifuna ukuthi kube inina enzama ukufaka uxolo kuzona bese sikwazi ukuthi zithobelane ukuthi ke ngizokushiya ukuba umuntu ufanele awashe umuntu akawashi abantu abadala ngegazi uba washa ngamanzi nangokuphiwa kwakho yebo ukuthi wena lamanzi owathandazele umlandisa kanjani umuntu kuze kuphumelele ngoba ngemva kokuba wena sewenzile umsebenzi wamanzi bese ubanikeza izithebe inkukhu ezimbili hayi inkukhu ke mshanami egugile abantu abayidinga inkukhu egugile uthatha amajongo iqhude nesikhukazi ukuyijonge engakabeki iqanda iqhude engakathinti eliclean ngani ngoba manje siyolandani imoya emisha siyobaguqula siyobageza labantu sibagezile manje fanele sibaphakele isithebe esihlanzekile
Buke lo Mpunga Yesintu TV. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. What was that?